abantu makulezi insuku baphithiza bazama ngayo yonke indlela ukuthi bengayijabulisa kanjani bakhohlwe ukuthi unyaka mhla uvula bayocela uNkulunkulu kodwa we are here tonight ba simise zonke izinto kumele ngabe sinemndeni yethu we have sacrificed that time ukuthi ke sibe in the presence of God ukuze whatever decisions esiwathatha and resolutions onyaka abe influenced by uNkulunkulu kala umazuke ngifisa ukuba sihloniphe samukele inceke kaNkulunkulu a very humble man of God yet anointed bantu bakithi even labo ku live labo sizwa khona makukhonto singayenza kulomfundisi ukumthandazela nokumeseka financial ukuzimela into oqasha amatende kanje i-resurrection power ibe nama resources ayo. Without any further waste of time, let's welcome the man of God umfundisi Mbuli okuyena leader in the fountain a visionary alombono alibonga igama lenkosi ake simshaya izandla egameni lika Jesu. Shaya izandla enkulu egameni lika Jesu. Praise the Lord. Ngicela sishayele uNkulunkulu izandla ezinkulu bazalwane. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Christ died for me. Yes, I believe. He arose to set me free. I love him.
izandla enkulu. Jesus. Abashataya. Hallelujah. Ayibosincane lezo zandla masishane uThixo. Hallelujah. Ake simshaye uSimakade. Ake sishayele idwala lethu. Ake sishayele umdala wethu. Alpha. Omega. The beginning and the end. Can we make a joyful noise unto God? Shakaraba. Sinanyusa mapimo yetu. Sinanyusa mapimo yetu. Sihlabelele konke silaphe. Glory to God. Hallelujah. Magabongwe obothathu. Hallelujah. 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 Magabongwe obothathu. Hallelujah. Abasindiswayo bayavuma batumisa inkosi yabo. Batumisa inkosi yabo. Hallelujah. Abasindiswayo bayavuma. Abasindiswayo bayavuma. Come on. Batumisa inkosi yabo. Hallelujah. Hallelujah. For the last time, abasindiswayo bayavuma. Batumisa inkosi yabo. Hallelujah. What's the one thing? Hallelujah. Come on.
bazalwane ngicela singasahlali phansi ningixolela ngisezokwenza any formality. Cela sime ngenyawo zethu thina sikwazi ukuma ngiyabingelela ingcebo zikaNkuluNkulu qale ngoAshdikini umfundisi uDlamini noma engekho phakathi kwethu and his wife ngicela sibashayele izandla because bavumile ukuthi simise la bingelele zonke umkhandlo wonke wala eSt Margaret noma Christ the King okhona phakathi kwethu egameni lika Jesu Kristu siyabonga sibonga uNkulunkulu osigcinile kwaze kwaba la amen bafundisi bami apostoli unala ngicela simshayele izandla ade sikhonza izolo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Malibonga igama lenkosi. Kade ngibuka ama comments lapha entshumela izolo nabanye abafundisi bengifonela bethe ilento ibandla liyayidinga. Alibonga igama lenkosi. I message yayizolo shook isizwe. Alibonga igama lenkosi. Mangethe Ntshosho ngicela simshayele izandla egameni lika Jesu. Ngibone nomfundisi wakwaNongoma eSt Margaret umfundisi uMdletshe nange lapha emuva ngicela simshayele izandla egameni lika Jesu. Hallelujah. Mfundisi uSotobe ngicela sikushayele izandla and your beautiful wife yo naze abahle namhlanje egameni lika Jesu. Amen. Siyabonga kakhulu. Thank you for your sacrifices, men of God, for your support and for your love. Uthando lwakho for impilo yami and for this ministry. Amen. Le ndoda yindoda ehlala ingikhuthaza mpostoli noma ngathi igeja lishona phansi ithi hayi indoda ithi inkulu into uNkulunkulu ayiphathisiwe ithi I am willing to serve you ngenxa yento uNkulunkulu akunikeze yona. Ababaningi abantu unebandla ababaningi abantu abasho njalo. Praise the name of the Lord. Sibinga nonke bazalwane obaba omama insizwe intombi abafana namantombazane abavela kude naseduza ngiyabona abavela komvunyane balapha phakathi kwethu noSipho siyabingelela egameni lika Jesu. Hawu bangcwele yaze yankulu into kusasa ke koba konakele uyifikele late ikupheleleke indawo uyoyithola usumi ngenyawo kodwa umpostoli unalo uthe siyayilanda ihlalo lapha phezulu siyayifaka la kuyagcwala. Alibonga igama lenkosi. Magcwala la sovula leliya lewesayilwa leliya sonto elingale sivule la abantu koshona le. Alibonga igama lenkosi. Bokwazi ukubona ngala. Alibonga sifaka ama light. Kuyasetshenzwa bazalwane. Ngiswile neDan House yanyakaza iyeza la. Newcastle yanyakaza, Fryhead yanyakaza. Yesa Mondlo yanyakaza kuziwana. Amabomba abheke enquthu. Alibonga igama lenkosi. Amabomba abheke phi bazalwane? Amabomba abheke enquthu. Ngicela ke bazalwane kulesi sikhathi samanje without any further waste of time ngiyathanda ukuthi ngethule inceke kaNkuluNkulu ezosikhonza namhlanje. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Umpostoli mayiqeda nje ukushumayela la ingena emotweni ibheke eMtuba. Hallelujah. Akulelwe kuyasetshenzwa iyofica inkonzo on eMtuba hayi ukuthi iyolala cha iyofica inkonzo on namhlanje. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kade kunyathela lapha noNogemane mina hey bakithi inquthu ayincinyane ngiyakubingelela sisiwami sisinozipho mamndaba ngiyakubona egameni lika Jesu. Ngicela ke sihlanganise izandla umhlobo wami in actual fact almost wonke ama revivals alapha enquthu ube khona. Uma kuukuthi khona ngabangabikho mhlambi yodwa angikholwa ukuthi izimbili kodwa nje kuwo wonke especially ama crossover revivals ube khona lokhu saqala naye. Alibonga igama lenkosi. Praise the name of the Lord. Umhlobo wami esisuka kude naye mhlobo wami ka 2005. Praise the name of the Lord. Kuze kube manje he is my big brother mdala kunami kakhulu kodwa nje inkosi yangifaka enhlizweni yakhe. Hallelujah. No angilungisa akamdala kakhulu. Ngiyayilungisa le. Praise the name of the Lord. Nonkosikazi wakhe bazalwane ushadile unonkosikazi wesifazane
ngoba kufanele ucacise kulezi insuku asamadoda understand. Angisho ukuthi ngithini ke bazalwane, kodwa ngithi nje fanele sicacise. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. So uganwe wesifazane, ngangikhona, ngangiestrogen emshadweni wakhe, futhi angikucacisa ukuthi lo muntu omganile wamthola kwi-resurrection power. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ngoba njengoba ngimhlanganisa, you will never know kanti inkosi kwenzela i-appointment uyakhonza nje uvala amehlo kanti khona olokhethiso. Hallelujah. Bazalwane, muzi wasenquthu asihlanganisa izandla and welcome Apostle Neo Rathebe all the way. all the way from Pretoria, Centurion, Pretoria. Hallelujah. Indoda ekwathi ngivelelwe ingozi yemoto yafonelwa ise-US ishumayela e-United States of America, yakhansela yonke into, yabuya yazongibona, yafike yahlala lapha, yakhumbula ingifica kukubi, angazi ke usiyoyiqedela ukuthi wathini. Malibonga igama lenkosi. Ake shayile uJesu wethu izandla bathandekayo, simnikeza udumo. Awake shayile uJesu kakhulu izandla. Ake shayile uJesu izandla. Bengithi omama nobaba, obaba ngabe bashaya amakhwelo neinsizwa, obaba nomama. Hi, come on somebody. Ake shayile uJesu izandla. Come on somebody, come on. Celebrate the goodness of the Lord. Uzosithela unyaka ube muhle uNkulunkulu. Bemuhle uNkulunkulu kusokuqala uJanuary, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, uDecember, kusele nje usuku olulodwa sobe suphethe unyaka emuhle lesiphezulu. Come on, somebody, give him the glory, give him the glory, give him the glory, give him the glory. He's worthy of all our praises. I am coaching. Hallelujah. Sisamile kanjalo bathandeka nginya wakeshayile ulindisa indlu lothi ngidliwa inkomo zathi zayidla zafa zonke umakhunga. Ake simshayile izandla umlindosi umhlobo wami, sibonga uNkulunkulu kakhulu ngempilo yakhe. Come on, celebrate grace. Celebrate grace. Hallelujah. Sizohlala phansi ngidalanga ngicela shayile zonke ingcezu kaNkulunkulu izandla. Celebrate umfundisi uSibiya, the program director wethu. Oh, what an MC. Umuntu ohola inkonzo ngomoya, siyabonga egameni likaJesu. Ngicela sihlale phansi bathandeka, ngibingelele baba umpostoli unala, baba uMangethe, ngibingelele emsindazwe lapha emuva, umalume umntungwa umzilikazi kaMashobani, ngiyabingelela malume. Ngabuza ukuthi uRathebe noKhumalo umalume kanjani? Le ntombi le engayithola lapha eResurrection izalwa uMakhumalo. Manje ke umalume ngaleyo ndlela. Siyabonga kakhulu bathandekayo. Ixesha lamali lide kakhulu. Hawu wawususheshe uthi yes. Abadi host yakho isheshe. Isheshe isho ukuthi ushaye khona. But there's a message inkosi nje ibekile enhlizweni yami. Lindisa siyabonga kakhulu uNkulunkulu emhlobo wami for your life, for the calling in obedience yakho, to celebrate the yes to God of a man. Ukuthi umuntu athi yebo. uNkulunkulu ebiza umuntu une choice. Yeah, umuntu une choice. Angaba miserable ngenxa ye choice ayenzileyo yokungathi yes to God, but una choice. But when a man says yes to God, lo yes must be celebrated. Kumele sikwazi ukucelebrate
uyebo womuntu kaThixo. Malibonga ngoba akekho umuntu obizwayo angavumi. uNkulunkulu uyanegotiate, uyaqala ambiza umuntu akhulume naye kodwa ekugcineni umuntu kumele avume. Then mayisevumile anikezwe imandate. Thank you for saying yes. Some things masizisho they sound yazi into masisho njalo ngazothi hayi injwayelo, but this is true. Anytime you see a man or a woman of God, mawubona nje umuntu kaNkulunkulu nje, female or male, ubowazi ukuthi lo muntu what he has to God. Bakhona banqabayo. Anqaba umuntu, anqabe nje ithi inkosi. Ukhona umprofeti lapha eBhayibhelini namkhumbula abathandekayo. Kwathiwa ishoneni Nive wathi bani yena, angilapho mina. Washona le eNtalashishi. Kodwa ke inkosi yaqamba amasu ngoba yawaqamba amasu. Uyozufike la inkosi ifuna ufike khona. Are you ready for the word of God bathandekayo? Indaba yami lesi story esimnandi esitholakala lapha encwadini ekaLuka. Baba ngithi it's so good to see you baba. Bengitshelwa uLindisi ukuthi awuliyenzile usuku ngagcina ngade. Kuphi? Emkedlana sasilapho impela kwa uyabona Sotobe ngikuthembe kangaka okuthiwa umuntu waseNewcastle isizulu sakhona vele sikhubazekile ngenxa yabantu baseFriyede okugcwala besuthu kakhulu lapha manje kubuye nje kufakwe nje isizuthu khona konke hayi ngeke ngimuzwe nonkosikazi mayisekuleti kodwa leli gama sithandwa sami elesuthu lelushoyo uthayi ikhulumela isizuthu mngam. Luke chapter 10. Luke chapter 10. Hey, Luke chapter 10. Umfanekiso womSamaria onesihawu. Umfanekiso womSamaria onesihawu. Ngicela ongifundelayo uThembi wanamhlanje angifundele from verse 25 until verse 35. Kufundeka kanje. Funda ndodakazi. Bheka kwase kusukuma isazimthetho esithile. Samlinga sathi, Mfundisi, ngizakwenzani ukuba ngidle ifa lokuphila okuphakade na? Wathi kuso, kulotshiweni emthethweni. Ufunda kanjani? Kulotshweni emthethweni. Ufunda kanjani? Saphendula sathi, woyithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangawo onke amandla akho, nangayo yonke ingqondo yakho, nomakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. Wayesethi kuso, uphendule kahle, yenza lokho uzakuphila. Kepha sona sithanda ukuzithetha sathi kuJesu, umakhelwane wami ngubani na? uJesu waphendula wathi, umuntu othile wehla eJerusalema eya eJerikho, watheleka phakathi kwesigcwelegcwele, zamhlubula izingubo, zamshaya, zamuka zimshiya umdondo nje. Kwaqabuka kwehla umpristi othile ngaleyo ndlela, wathi embona wamgwemela. Kanjalo nomLevi efika kuleyo ndawo embona wamgwemela. Kepha umSamaria othile owayisendleleni wafika kuye, wathi ukuba ambone wamhawukela,
waya kuye wabopha amanxeba akhe ewathela ngamafutha newayini wamkhwelisa esilwaneni sakhe wamusa endlini yezihambi wamgcina. Verse 35. Ngangomuso wakhipha odanariyu ababili wabanika umninindlu wathi kuye mgcine nalokhu okwelekelayo ngiyakukubuyisela kuwe ekubuyeni kwami. Malibongwe igama lenkosi. Inkosi mayibusise ukufundwa kwezwi layo. Ake sithandaze bathandeka izwi lakho leli Nkosi. Izwi lakho linguwe, izwi lakho lokuphila kithi. Linamandla lingamandla. Nkosi namhla kusihlwa sithembe wena ukusifundisa ngezwi lakho. Nkosi ngoba indebe zomlomo wami ukuba ngikhuluma izwi lakho phakathi kwabantu bakho bengezwa ukukhuluma komuntu bezwe ukukhuluma kamoya ongcwele nebandla ukuze yilo nalo makuphela lenkonzo phela lemvuselelo athi inkosi ikhulumile nami. Spirit of the Lord, we trust you tonight. Ukwenza lokho kungenziwa nguwe kuphela. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu siyathandaza. Abangcwele mabathi amen. Incwadi lesifunda kuyo bathandekayo, incwadi kaLuke, incwadi written or ibhalwe umuntu obebuka uJesu njengendodana yomuntu, son of man. So the theme of son of man uyayithola njalo indodana yomuntu, indodana especially encwadini kaLuke. So there's something that uNkulunkulu afuna ukusivezela yona noma ababhali abebeholwa ngumoya ongcwele ukusivezela yona ngoJesu lesimkhonzayo oyinkosi nomsindisi wokuphila kwethu. Ake sithi amen bathandekayo. Now if you take time to study incwadi kaLuke, you'd also find ukuthi kunalento ye compassion evelayo kakhulu kuyo ukuzwelana nabantu kukaKristu, ukuba compassionate, ukuzifaka ezicathulweni zabo. Yavela encwadini kaLuke. Son of man, indodana yomuntu ezwelana nabantu. Kodwa ube indodana yomuntu ngokuzalwa. So indodana kaNkulunkulu yaphenduka ngokuzalwa intombazanyana uMaria ukuthi ibe indodana yomuntu, ukuzwelana namadodana abantu. So wehla esihlalweni sakhe, endaweni yakhe, ebukhulwini bakhe, ukuzozwelana nabantu. Kodwa ngabashiyi lapho, anyuke nabo lapho yena ekhona. So the Son of God nangu ephenduka son of man, athathe sons of men and turn them into sons of God. Which is ukwehla kaJesu ubengazinje ukuzohlala nathi asigcine lapho. Ubeze ukuzozwelana nathi lapho sikhona ukuthi abese uyastart singabi comfortable la sikhona. Sisivume isimemo salapha ekhona. That is why nayevuka even now sikhuluma nje physically when uhlele enquthu
usenkonzweni kodwa kwelika moya uhleli la ebekubizela khona. Oh, that is why lithi iBhayibheli sihleli kanye, asihlalanga eduze kwakhe. Asihlalanga eduze kwakhe, sihleli naye. Uyinhloko somzimba. We are not seated next to him. No. Sihleli where he is. Ila sihleli khona. Sikuye, yes sikuye. We are in him. He's in us. Sinyamanye kanye naye. Because remember, wherever the head goes, the body must be found. Oh, la inhloko iyakhona umzimba. That is why inkosi mayifuna ukuphakamisa umzimba iphakamisa inhloko. Anyway, mayifuna nje inkosi ukuphakamisa umzimba iphakamisa inhloko. That is why uma unenhloko ungabi nomona ngokuphakama kwenhloko yakho. Ngoba uma inkosi iphakamisa inhloko yakhe ithi kuwe njengoba ngiphakamisa inhloko kahle ngihlose wena. Kela bafundisi bamhlale phansi nangithusa manimile kanje. Now, so the theme, it's a very consistent theme oyitholayo kule ncwadi kaLuka. To cut a long story short, nangu Jesu kule ncwadi lesifundayo une conversation nesazi mthetho, hayi nje umuntu ordinary, i-lawyer. I love version ethi i-lawyer, isazi mthetho, indoda ewufundile umthetho yawazi. So yambuza le ndoda uthi, tell me, ngine interest kule nto le ibizwa nge-eternal life. Ngine interest ukuthi itholakala kanjani le nto ibizwa ngokuphila okuphakade. Itholakala kanjani le nto? uJesu uthi uthini umthetho uthini umthetho? Ngoba uyawazi wena, uyisazi umthetho. So uyawazi umthetho, uthini umthetho? Thanda uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke, ngomoya wakho wonke, ngomphefumulo wakho wonke, ngengqondo yakho yonke, ngamandla akho wonke. uNkulunkulu uthandwa lapha. With all your heart, with all your mind, with all your might, with all your strength. Uthi mthande. Uthi lo bese ithi owesibili uthi thanda umakhelwane wakho. Ungamthandi nje kude indlela ukumthanda, mthande njengoba. Ngamanye amagama ubizo lomzalwane endlini kaNkulunkulu akona ukuthanda umuntu ngendlela okucabanga ngayo, umthanda ngendlela wena uzithanda ngayo. Love your neighbor as you love yourself. Ngamanye amagama lolu thando wena osipha lona linikeza umakhelwane. Angithi lo uyisazi mthetho uthi ngubani umakhelwane wami? I-debate, i-courtroom, the lawyer is asking the advocate, the prosecutor, the judge, who is my neighbor? Umakhelwane wami. Watshela ukuthi uzothiwa umzala wakho, umakhelwane wakho, uma wakho, ugogo, umkhulu. Wathi kwakunento uJesu kamthanda, akaphela akunikeza impendulo nje esibandayo. Uthi kwakunento ngoba ufuna azinqumele yena. Uthi ngubani umakhelwane wakhe? Uthi kwakunendoda ethile, ayinagama, yayisuka eJerusalem iye eJericho. Nakulona iphutha ukusuka eJerusalem eJericho, akho inkinga lapho, indlela uyahamba, wonke umuntu wayedlula lapho. So ungazi ukuthi wayisuka eJerusalem uyapha eJericho cha. Into ukufana nje nokusuka eNquthu uye eNewcastle, ngeke ublame umuntu uthi ube ukwezana eNewcastle.
uyasuka lo baba uyahamba usuku ngoba sibabona abantu abaningi abadlula ukuthi indawo ejwayelekile ukuthi umuntu adlule kuyo le kwakuyindlela yokuhamba ngoba naba abanye abantu bafikile badlula khona ayikho into eyenzeka kubo. Okay. Ngoba uma singathi iJericho bawuye eJericho uye endaweni uyehla uyolimala khona kunabakazange balimala. Okay, asiyeke nike bathandekayo asiyeke nangu uthi kwakunendoda ethile yayisendleleni ngicela ubambe leyo yayisendleleni yayisendleleni le ndoda yayingahambi ngoba yayinejeni ngicela uyibambe leyo he was in a journey kukhona ukuhamba ungenalo uhambo ngisize moyingcwele kukhona ukuhamba uhambo lungekho lona wayesohambweni aniyongizwe ngutho namhlanje msihlo. This one was not just walking, he was on a journey. Ngifuna ukushumayela ngabantu bohambo imessage ngithunywe nje ukuzokhuluma ngabantu bohambo. He is on a journey. Wahlangana nezigebengu ohambweni. Phela akulimala abantu abahamba nje. Kodwa khona yini amen enkulu. Akulimali noma ubani kule ndlela esikuyo. Kulimala abantu abasohambweni. Ukulimala komuntu la it's a sign that you are on a journey. And I'll show you through scripture they were not on a journey. It's because in Bible they may have but this one was on a journey. Walinyazwa on a journey. Walinyazwa. My goodness, I don't know why God had to put it that way. Utilona ubesendleleni. Walinyazwa esendleleni. Ngoba kuyalimaleka. Kephali yasuthe ulendlela uma usohambweni kuyalimaleka. Oh moyengcwele ngisize kuyalimaleka. Akumayeke abantu abangalimali osigora abantu abayenziwe ngensimbi. Oh kuyalimaleka abantu abayenziwe ngamatshe. Hey kuyalimaleka kule ndlela. Yalimaleka. Sometimes kulimala wena, sometimes kulimaza wena. Kodwa kule ndlela kuyalinyalwa. Abantu abasohambweni bayalimala. Their journey and umuntu osahambweni akafani nomuntu nje. I'm on a journey somewhere. I'm on my way to my destiny. So njengoba ngisohambweni kusasa uthe bangilimazile impendulo yami kuwe usohambweni. Baba bangilimazile kade ngiseva usoham. Abahlalayo abalimali. Angithi no Paul uma bese Patmos no baby sorry bese Melita uma bese Melita o Paul kwalimala uPaul ngoba uyobetheza yamshaya inyoka ngoba uye vele ubetheza ukuze umlilo uhlala ukhona ngoba bazalwane abantu abahlele emakhaya limala abantu abathezayo abafikile bahlele bawukhela umlilo. And Paul realized that this fire will go down. Waphuma uPaul wathi awuthi ngiyolanda inkuni kanti phakathi kunenyoka. Yabayeka bonke yashaya isandla sika Paul lofaka inkuni ngoba kule ndlela kulimala abantu abahleli. Akulimali ordinary people. Kulimala abantu who are doing something. Sizoba manje kanje ngithusa ngicela
ngicela nihlale phansi bafundisi bami ukuze ngisheshe ngifike la ngiyakhona. Now uma elinyazwa lithi iBhayibheli while elimele khona coincidentally and accidentally umlevi umpriest lo odlula la uyiqaphela into umpriest omkhulu akushiwo lutho ngaye la. There's a reason for it. Oh, remember there were 3 orders etempelini bathandeka. Umpriest omkhulu, abapristu nabalevi. La umpriest omkhulu akushiwo lutho ngaye, thulakele. Kukhulunywa ngompriest nomlevi. Kukhuluma umpriest omkhulu la. We testament kugula kukhuluma umpriest omkhulu. We testament elisha ukhuluma ngabapristu nabalevi. Oh, mwemele ngisize. Uyazikhipha ukuthi angidlulanga mina. I did not pass the route as the high priest, because these are servants in the temple. These are people who serve in the temple. Lithi iBhayibheli kwaqabuka. Akathi umuntu mayitshela ngento obungayazi ukuthi angiyayiqabuka. Uthi it's an accidental discovery. I didn't know this. Oh bazalwane. So nalona wayengekho endleleni, he accidentally, in fact the English Bible says that by accident a priest by accident sort of by accident apostle by accident kwenzeka nje by accident umpriest amdlula lithi iBhayibheli wambona. Let me show you the order. I need to read it so that you understand. Lithi iBhayibheli angathi sebemkhumulile bemezeni ithi sikeke lokho bamshiye nje umdondo nje. Lithi iBhayibheli zamshiya nje umdondo nje, half dead between life and death. Bamshiya lapho kwaqabuka kwehla umpriest othile ngaleyo ndlela. But uma uyaphezulu uthi umuntu othile wehle eJerusalema eya eJericho. Another version says yesingisi ngithanda lesingisi ukuthi wehla he came down on his journey. Lo by accident wadlula. Lomnye usohambweni lomnye nje waqabuka ukudlula ngayo le ndlela. Umsize mongcwele. Hey, kunabantu who are on an intentional journey, but there are people who by accident, but they will pass through the same. But abafani, one is on a journey, one is just walking, and by accident, not the same experience. By accident, lithi iBhayibheli wamdlula. Lithi wayese uyamgwemela mayembona. Bheka wadlula kuyo le ndlela, wambona wamgwemela. Owesibili ihlukile lithi wafika lo wesibili kuleyo ndawo wambona wadlula. Oh God, help me ukuthi abazalwane bayibambe lento. Ngicela ngiyibambe. Umoya ngcwele ngisiza abazalwane. Lo ngeaccident waqabuka, wadlula. Wambona wamgwemela. Lo wafika kuleyo ndawo. Lo qala kushiya ukuthi wafika kuleyo ndawo. Lithi iBhayibheli by accident. Lo munye wafika kuleyo ndawo. So lo qala umpriest waqabuka, umpriest waqabuka, wambuka, wambona wamgwemela. Niyozenizwa ukuthi ngithini. Angeke ngidlule kuleli point la kalba. Lo wesibili wafika kuleyo ndawo wamgwemela naye. Lo munye wadlula by accident wamgwemela mayembona. Lo wesibili wafika kuleyo ndawo wambona wamgwemela.
wokuqala waqabuka, wesibili wafika. Benza into emibili engafani. Lo munye ufikile kuleyo ndawo, wesibili wokuqala wethuka nje sekhona, kodwa bobabili bamgwemela. Bese lithi iBhayibheli izohlangana, khuleka lesithu sethu lesi sisibhekayo siyohlangana. Bese lithi iBhayibheli lo wesithathu umSamariya lithi wafika kuye. Omunye waqabuka nje esendaweni, omunye wafika endaweni, omunye wafika. Ayikho eshintshayo uma abantu behlula by accident. Nothing changes. Number 2, ayikho eshintshayo uma abantu befika kuphela endaweni. Abantu kumele badlule endaweni bafike emntwini, bafike lapho umuntu ekhona. The Bible says he came where he was. You will never have compassion until you are where someone is. Uyashoda ukamene umuntu. Into ezokuthi umuntu abe noswelo ukufika lapho umuntu ekhona. God, I pray ukuba siyongena kulonyaka omusha baba sifikise lapho umphakathi esikuyo. Sifikise lapho abantwana bethu bekhona. The Bible says uEzekiel nayikhuluma uthi uma uJehova eqeda ukukhuluma nami ngabantu abahleli ekuthunjweni, uthi ngavuka in the heat of my spirit, uthi nganginolaka ngisilungisela ukuyobashumayeza, uthi until I sat where they sat. Uthi uma ngifika ngihlala la behleli khona kwaphela intshumayelo, uthi ngahlala 7 days speechless. Ubephethe isemo efuna ukuyobabuza nimphoqa kanjani uJehova. Nimphoqa kanjani uSimakade. Uthe nayefika la behleli khona waphela intshumayelo wahlala for 7 days ethule engenayo impendulo. There's a dimension in God where you don't have answers and sermons, you can still sit. Into ongayenza nje uthi uhlale. Nabo bangani baJobe, uthe mabefika lapho uJobe khona lithi bahlala bathula ngoba kunesikhathi la impendulo zingabi khona. Uyabona if you still know, ngisiza moyingcwele namhla kusithi, if you still know, uNkulunkulu ufika kuEzekiel chapter number 37, amathambo omile, amathambo nje ascattered all over. uNkulunkulu uthi, can these bones live? uEzekiel uyawabheka, ubheka uNkulunkulu, ubheka amathambo, ubheka amandla kaNkulunkulu, ubheka amathambo omileyo agcwele yonke indawo. Lithi iBhayibheli wayesethi inkosi nguwe. Izinto zifika la umuntu engasazi khona. When you get to a place where you don't know, you keep on a chance. Yabona bawusane impendulo amazulu izandla. uJesu thena evuka kwabafileyo wafika kuPetro. Wathi Peter, do you love me? Peter wathi, yes, I love you. With confidence, like a student in the class. Wambuzo kwesibili uJesu wathi, do you love me? With confidence wathi, yes. uJesu wathi, okay, let me ask you the third time. Yashintsha impendulo wathi, Nkosi, wena uyazi noma sengivubile kathi ngiyakuthanda, but you know my heart. Wena Nkosi uyazi. Ezekiel came with a sermon until efika lapho bekhona yaphela isermon. I pray uNkulunkulu avuse abantu
abangazoba nezimpendulo eziningi kodwa bazokwazi ukufika lapha abantu bekhona. Ingane zethu lezi ezibulawa inyawo phela, lezi ezibulawa idakamizwa, ezibulawa utshwala, kumele ke sifike lapha bekhona. Angisho ukuthi siyophuza, angisho ukuthi siyophuza, ungazusuke la uthi mawuphuma la uthi hayi inceku yenkosi ithe ake siyofika lapha bekhona. No. I-compassion ayisho ukuthi kumele ngiyenze into oyenzile ukuze kibe nozwelo. I-compassion ithi I put myself in your shoes. I try to be you for a moment so that I can understand. The problem is we have become ministers of correctional services instead of ministers of love. Mbuze umuntu ukuthi usukuwafika yini? Uyazi uNkulunkulu wenza njani? Mawungafuni ukufika, mawungathandi futhi ukufika voluntarily, uyakwazi ukuqamba amasu wokukufikisa. Ngoba uNkulunkulu, ngiye ngithi mangikhuluma ngalento, ngicela ukuyisho. Ngiye ngithi uNkulunkulu akafani nalama coach bebhola. Praise the Lord. Bafana winile izolo. Malibonga igama lenkosi. But uNkulunkulu akafani malume nabantu. Yabona ucoach lapha bethu noma ungathi hey uyabhetha lo hey bayithulela or into abangayenza mabeshintsha abantu under ipressure ama fans bathatha khona kulaba asebenchini la uNkulunkulu kanjani akayi kulaba laba abahleli kwibench mawulokuthi inkosi iqonda kuwe straight ku grandstand ethi bengicela uzongena kulo game ufuna nje ukulikhahlela ibhola lethu esibona ukuthi uzolikhahlela kanjani kuphela 15 minutes uthi coach keep isifuba siyashisa. Why? Because God will always reward you with the things you criticize the most. Semfundile kule ndlela uthi mangibona umuntu obesohambweni elimele bese into engayenza ukuguqa ngithandaze ngingabi mningi emlonyeni hletha amazulu athi wena ubungayenza kangcono musi nansi akubambe sibone. Uthi makukhulelwa ingane kamama uDlamini angisho ukuthi la ekhaya usokhaya uze umzalwane ethi hawu bad parenting ayilaleli le ingane. Mina ngihamba uNkulunkulu ngosiphokazi athi amazulu unje when abantwana bakho bamile because you are a good parent. Ake ngimdidise nje lo siphokazi wakho ngokufika umfana nje wehwaka negwele amdide kancane usiphokazi mayilimala ukela imthandazo ithi Nkosi nazo-ke lo mthandazo uwukelayo womntanakho yilobofisa umama Dlamini womntanakhe. Awuyashoda wamene kuyalinyalwa kulolu hambo. And the best thing you can do, shut your mouth and pray. Tandaza. Le energy esispendayo sihleba siyeke sivala ukuhleba sithandaze sithi Nkosi ungavumi wafuna abantwana bethu. Ngabethu abantwana
Bathandekayo, I've been preaching for 30 years. Sengibonile uthi kule ndlela angikhulumi insumansumana. Kule ndlela khona iningi kaNkulunkulu ngelinye ilanga kwashayeka omunye umfundisi. Now ungangizwa kabi, I'm not encouraging ukushayeka mina. No. Ungangizwa kabi. But ngifuna ukunderstand ukuthi ngithini. Ukizwe la ngikhona. Uzungangmisquote bathandeka. Wathi inceku ilimele waya in a certain show. Ngeke ngisho amagama ama shows ngoba we are live here. Waya kwi show. Le host ye show yambuza. Yathi what do you have to say ngalo mfowenu lo? Wenze kanje. What that man is cancer in the body of Christ. Ekhuluma ngomfowabo umzalwane osemzimbeni kaKristu. Wathi ungumdlavuza emzimbeni kaJesu. Kanti inkosi imfihlile leminyaka. Yathi inkosi, ukumdlavuza ake sibone. Ngoba wena uziphethe, wena unamandla, uphila ngezikhwepha zakho nobuhlakani bakho. Yathi inkosi ake kususa isandla kancane. Ithi inkosi mayisusa isandla, inceku yatholakala kabi. Yabhala iculo elithi Mercy rewrote my life. Ngoba manje sekufika kuyena. I wish mbuli mfethu sofika la sithi Mercy rewrote his life. Bazalwane bakaYesu. Singathi nje Mercy rewrote my. Sijabulela izinto maziza kithi. Sijabulele noma uNkulunkulu wezelula kwabanye. Ngoba ubuhle bukaSimakade kuse ubuhle bakhe noma bungabonakali kithi. The goodness of God is not the goodness of God. Lithi iBhayibheli lo wafika lapho aqona. Ngiyacela ufike. Njengoba ngifikisa. Angifuni ukuthi lento izifike ekhaya lami. Ngifikise. Fikise Nkosi. I was saying to other people one day ngithi that's why uNkulunkulu uma esinikeza itechnology yokuthandazelana. But man othandazana uthi baba wethu. Ngoba once you say baba wethu you acknowledge ukuthi sibaningi. Kukhona nongabazi ngamagama. Kodwa mawuthi wethu amazulu ayezwa ukuthi lo wethu uthini. Usiphe. Ungangiphi mina ngedwa nabantwana bami. Usiphe. Mawuthi nje usiphe usofake nabantu ongabazi abayingxenye yalomzimba. Ungasiholeli ekulingweni. Mawusho njalo uqoqe wonke umuntu osemzimbeni kaJesu. Awumazi ngegama, but once you say lead us not amazulu akazi ukuthi us over. Ngoba ilanguage kaSimakade leyo. Let us make men in our own image. Let us come down and confuse them. Who shall go for us? Who us in language of heaven? Kulukula kayazi into tobe us uthena ekhuluma athi asenze naye angeze. Asenze ngoba sibaningi simthatha umuntu. uMiriam wakhuluma kabi ngoMose washaya ngochoko. 2 million people but asihambi until uMiriam ephilile. Bazalwane. Abantu abawu 2 million bathe ngcono sihlale la. Asizokwazi ukuhamba uMiriam egula. Ngoba uMiriam siyamdinga. She's still the prophetess of the house. Siyamkhumbula ehlabelele. Ethi ihashi nenkwezi. We remember Miriam is still the prophetess. But she's still the prophetess. But she's still the prophetess. But she's still the prophetess. But Miriam, you are still the prophetess. We will wait for you until you get healed. Ngoba sihlele Miriam lapho khona. Ayikho sesiza sifike sihlale lapha lapho. Yana nabashike khoya. Ina nabashike khoya. Yakapaya sukapala. Silulisa sesa. Ngoba silapho abantu bekhona.
ngoba kulolu hambo okuyalimaleka. Asikakhulumi kuphela kokulimala kaMiriam, asasikhohlwa mhla uMiriam ehlabelile. Asikhumbule nomhlabelelo wakhe, sithi uye lo ongayihlabelela Nkosi ungakhuli naye ngoba siyamdinga kulolu hambo. She's still the prophetess. We need to Miriam. Asikwazi ukuqhubeka nohambo hlaze endleleni kufuneka umuntu ozokwazi ukuhlabelela. Hlaze kufuneka umuntu ozoprofeta. Miriam siyadinga, asikwazi ukufuna ukungena ku-2026. Miriam sikushiye ngaphandle. Miriam lenkonzo yakho uJehova uzolanda wena. The message of God and you will perform it. Watch. Ayifika la ikhona, badlulile bambona. Bafika endaweni bambona bamgwemela. Yena wafika la ikhona. Wathi mayisefikile la ikhona, wathi I can't leave you the way you are ngoba sisendleleni. Yaqhubeka uhambo ulimele, but likhona ikhambi. Lithi iBhayibheli wakhipha amafutha, wakhipha newine. Now let me explain. Both these two things are expressions of the Holy Spirit. Wine in the sweetness. Two things ebezenzeka umuntu mayilimele. Number one, bebethela isilonda sakhe ke wine. Benzani kungabi infected. So wine was used as a disinfectant and also to numb the pain. Number two, amafutha would come to soothe the wound ukuze isikhumba singabe dry. And then once in a while, even though it was not every time, bebemphuzisa lona iwine. Bamphuzisela iwine to get the person intoxicated ukuthi noma inxeba likhona angabuza ubuhlungu. Yilento enza ukuthi uJesu mayesesiphambanweni efuna amanzi bathi awudingile amanzi ukuthi sikusize kule inhlungu kuzo. Siyacela ukukunikeza iwine. Lithi iBhayibheli he did not receive the wine because ubengafuna ukufa ngaphandle kwenhlungu. He did not want to die without pain. But lo baba mayifika namafutha, two expressions of the Holy Spirit. Uthi number one, I'll bring the anointing. Imagine now umbuzo wami. Okay, ngizoza kulo mbuzo asuyeke. I'm bringing the anointing of healing to heal you. The anointing of healing. I give a problem no Jesus in Luke chapter 4. The Spirit of the Lord is upon me. Umoya wenkosi uphezu kwami. Ngokuba inkosi igcobe mina. Kodwa hayi ukulapha mina. Okay. So I shout to amen. Imagine. The Spirit of the Lord is upon me, for He has anointed me not to preach to myself, not to heal myself. Ngoba uqobo akulona lalo uqotshiweyo. Oqotshiweyo uqotshelwe abantu. But are you aware there's no oil, men of God, without the crushing? Katila vira super. You can't have oil without the crushing and the pressing.
obedience must be there. Press is the oil that drips from the scars of yesterday that have the ability to heal the wounds of today. Akomthulendlela ozoba namandla wokulapha abalimele kungazange kulinyazwe yena kuqala akrashwe. Awubazalwane, thina siphilanga ngokuphila kaJesu, saphila ngokufa kwakhe. Asiphiliswanga ngempiliso, saphiliswa ngemivimbo. Ngoba ngesikhathi uSathane eshaya uJesu bekuphila thina as a pattern and a template ukuthi isithi amashaya wena kunomuntu uNkulunkulu ahlose ukuthi aphile lapha enquthu. Because God is not a waster of pain. uNkulunkulu akabi ukumosha ubuhlungu bomuntu. You will never cry in vain. Lithi iBhayibheli, watch. I'll be done shortly. Watch. Uthi umfaka amafutha, wamfaka iwine. Iwine is to make him intoxicated ngoba umuntu odakiwe akekho conscious of himself. Into eyenza ukuthi useve unenxeba ungezwe ipain yalo. Why God is healing you is because of the presence. That is why uyazi kunabantu baseva uthi lo muntu ulinyaziwe izolo kodwa mayefika uthi ungcwele. Iwine elibenza ukuthi belofika ukuhlunga buswaka ekhapharia so ubusathane cabanga ukuthi uzothula uNkulunkulu bamele phakamisa isandla ethi ungcwele. Bizwa sabe mafuna ngajiki olmakhobi yakhawuleza mafuna kuvaliwe uNkulunkulu ophilayo unganabutho Yesu uNkulunkulu umphathi wezindlela ilanga lokulunga insika yevukanga nomlilo intombi abafelokazi uyise wentandane kuwe izolo kuwe namuhla kuwe naphakade uSathane itshela uzomthuka uthi bayede zule phezulu bayede somhlekazi bayede ngoba you refuse kumthuka because the sweetness of the wine makes you forget the pain. And 7 uqhukela khona upholela endleleni. That is why azange wamfaka ehotel. Azange amfake ehotel. Azange amfake e-Oyster Box. Amfake e-Hilton Hotel. Noma e-Protea, noma e-Fire and Ice, noma e-Beverly Hills. No. Wamfake Root Lodge. Abazalwana bamzwana. Wamfake Root Lodge ngoba i-Root Lodge ayona abantu abakwi-holiday. I-Root Lodge abantu abakhathalele endleleni. Bese bethe ngizoqhubeka nohambo kusasa ngoba manje nabo ubuthongo bumfiqile. That is why nesizulu lithi wamfaka endlini yezihambi. Ngoba akekho kwi-holiday usohambweni. But lo uyolaliswa hotel, uyolaliswa endlini yani yezihambi ukuze athole i-rest for a moment, but after he is okay. Oh, koshapani katabaya. Indlela iyaqhubeka. That is why now and then uSmakade esibizele endlini eyihambi. Sithole i-dose for indlela ayabazalwana bayizwa. uNkulunkulu uyakubizela nje endlini eyihambi, endlini eyihambi la ikhuluma nabantu bohambo khona. Uthi usukhathele kube nento edonsayo ethi ithusha ithi no you can't be tired now.
last for a little while, but the journey is too long. Indle ihambi ifana nelesa sihlahla sejuniper la khona kwafika kwahlala uEliya kho kwase kufika ingelosi ithi Eliya, what are you doing here? Yathi ingelosi for the journey is too long. Phela wena umuntu ohamba, hayi Eliya wena noma ungahlala ube depressed ube discouraged, but Eliya nasi simpwa ihla ngoba the journey is too long. The journey is Eliya. I know 2025 ihlukumezile ihla Eliya. I know bathukile ngo-2025 but ihla Eliya. The journey is too long. I know bathembisa into enkulu bakulaqasa but Eliya, rise up and hear it. So the journey is too long. Umakhelwane sisendleleni. Umakhelwane lo ungakhuluma ubiyeke, thola lo okhulumayo. Thola lo okhulumayo uthi umakhelwane sisendleleni. Uyaona actually hey sisendleleni bathandekayo. Mtshela umakhelwane uthi noma uqhuka asiqhukele khona. Uyophola ngendlela. Noma uqhuka sibheke khona. 2026 noma siyaqhuka siyangena phakathi, noma sikhala siyangena siqhukela khona. Oh, somebody shout hallelujah. Tebona siqhukela khona. Siqhukela khona. Ilasibheke khona futhi asinandaba ukuthi 2026 usiphatheleni, sinendaba ukuthi uphethe bani. Sinendaba bani ophethe 2026 igagadahla itsibekezile ubadithi basohla uye ophethe 2026. Tshela ukuthi siyahamba makhelo siyahamba siyahamba sisohambweni la silindela ukuthi siyahamba. The anointing is available to heal us. The wine is available to intoxicate us. Kodwa eksalayo siyahamba. Siphakame sime ngenyawo. Siphakame kancane sime ngenyawo. Mamela ngiyacela futhi ngiyakuncenga, the journey doesn't end at the place of your pain. Doesn't end there. Sisohambweni. That is why uJesu na efika eGetsemane ohambweni ekhathele ethi inyama ayivumi his umoya uvuma. Lithi iBhayibheli ingelosi zehla emasolweni and they ministered to him, because the journey was not ending in Gethsemane. The journey was not ending in Calvary. The journey was not ending in the grave. The journey was ending on the throne at the right hand of the Father. Uhambo lila luphelela kulolu hambo. Ke ngathi ngelinye ilanga ngiseMaritzburg, ngisana kufika eMaritzburg, ngathatha istimela. Athatha istimela, ngathatha itikiti lami, ngagibela istimela ngiya eGoli. Mawuzofika ngasesikhukhuza mhlobami kunethanele elimnyama, a very dark tunnel ngasempumalanga. Elide futhi tunnel lakhona. But I did not get off the train because my ticket was not saying from Pietermaritzburg to a dark tunnel. Uhambo lwami lalungapheleli kwi-dark tunnel. Bebhaliwe iticket. It's from Pietermaritzburg to Germiston. I can't stop running until I arrive at the place where I'm not just walking because I'm bottling. Awuhambi ngoba ubhorekile usohambweni. Kunabantu abalindile ngaphakathi kuwe. Kunamantombazana alinde ubufakazi bakho uthi ngalimala wemntakuni inkosi. Kunensizwa my God
ubufakazi babo ukuthi hey ngahuza ngendleleni kodwa isandla esinamandla hey ngangena lapha ekuthiwa ongene khona ngaphumi hey ngaphuma kwakuthiwa ngaphuma. Watch. There's many things that I can say here, but 2 points. The first one being that this man would never have stopped if he did not have the resources to attend to the man. Laba nje ngoba abantu abayihambelayo abaphethe kwanto yendlela. Enye into ebenza ukuthi noma befuna ukuma kungameki ngoba manje bazomenzana ngoba the goodness of God cannot be expressed with the intention of the heart. Hayi bazalwane, uyazi omunye umngani wami uthi kimi mina Rathebe uyadlala uyamazi uRev uthi no ibirthday yakho uthi hayi bangaculela abanye abantu wathi ndabe sengimdala kabe uthi ngiculele mina uzoculelwa imali yami. Uyamuzwa uthini? Uthi hayi bangacula laba abanye kodwa mina ilevel yempilo esengikuyo ngina 50 years ngithatha ucingo ngithi happy birthday to you uRathebe nawe siku age group efanayo ngiculela uthi wena uzoculelwa imali yimi engizofaka imali bese imali yami yangiculela, which means azangathi I wish you a happy birthday, he made my birthday happy. I wish you to understand what I'm saying bazalwane ukuthi umpriest uyadlula kaphethe into, umlevi uyadlula kaphethe into, lo uphethe isikhwama sinamafutha sine wine unembongolo. Bambuka lo babathi somtshata njengoba elele kanje mhlawumbe beyisidudla isingangama athi we umpriest wathi we ngiyofika nini ekhaya uyongiphola iqolo kodwa lo wayenesilwane wamfaka esilwaneni sakhe wafika endlini yehambi wathi kwi-host lalela ke host cela nje umnakekele noma yini ozoyispenda kuye, don't worry. When I come back whatever it is akamtsheli nelimit akathi ukuthi umsize until ibudget yami la no uthi asikhuluma ibudget noma yini. Look at the power of overflow. Noma yini ozoyispenda I will come back. Akithi thina msethu uma unikeza unkosikazi ikhathi uthi hayi ungadluli izo decline umnikeza iamount uthi hayi ungadluli lapha unkosikazi wami ufike nje ku 1.5 mawukadluli izo decline lo uthi take care of him whatever you have spent on him, whatever I will come back and pay. So which means I'm not mindful whatever it takes to make him well. Akho umuntu ongakhuluma kanjalo engekho resourceful. Ngeke ukukhaza uyabona evangelini kunabantu abasika indlebe zabantu for uJesu bayadingeka obhida labo. Kunabantu abahleli enyaweni zikaJesu oMaria bayafuneka, kunoMartha abasekhishini bayafuneka, kunoJoseph of Arimathea othi mase kuhlelwi sekwenze yonke into umzimba kumele uyofihlwa sekufuneka uthi Maria sicela ume aside uwenzele umsebenzi, Martha uphekile kube right, Peter uyisikile indlebe seku right. Sekufika thina abanama resources wokufihla umzimba ngoba this Samaritan ube nama resources wokufihla lo baba until he's okay. Ngiyathandaza abantu basenqondo. May God raise people who will have resources. Bangathi nje sikufisela okuhle bathi sizokwenzela okuhle.
bangathi nje mntanami besifisa ukukhokhela i-school fees bathi sokubhadalela i-school fees. Bangathi nje wema wami besifisa le ndlu yakho edilizwe isiphepho besifisa ukuthi ilunge bathi wema sokulungisela le ndlu yakho. Oh bazalwane, I pray that God will raise good Samaritan. My God, ubuhle bomSamaria akabanga buhle kuphela ngenhliziyo, waba muhle ngama-resources. Ngoba abantu ababona ubuhle ama-resources engekho. Oh, I pray for resources, my God. Baba tulula imfuno usizo. I'm not talking about miracle money. No. I'm talking about God blessing the works of your hands. I'm talking about uNkulunkulu ekunikeza ama-idea to make you a multi-millionaire. I would caution for you to come back and say, hey, kuyenzeka ngaye. Ngoba into ebuhlungu bathandekayo, yazi into ebuhlungu ngama-lack of resources, ugcina uhleka into engekho. Uhleka nje abantu bebheda nje, uhleke ngoba usaba ukuthi mawungahleki bazovala isandla. Noma sebethuka uJesu wakho unsitsitheke usaba ukuthi ngeke bangikhokhele. The devil is a lie. May God raise the people who will stand for Jesus, who will have resources to heal the broken world. Lalela lithi iBhayibheli uthi whatever you have spent, when I come back I shall repay you. La enkosini izinto ayilahleki ngoba the spirit world does not have amnesia. Oh, every good thing oke wayenzela umuntu noma lowo muntu angakhohlwa, izwe lakwamoya alikhohlwa. Khumbula uJoseph wayinterpreta amaphupho abantu bamkhohlwa kanti amazulu wona wakhohlwa. uNkulunkulu akuyena ongalungile ukuba akhohlwe imisebenzi yakhe. I pray 2025 le harvest ebebambekile somewhere ezweni likamoya yazo zonke izinto ezinhle ozenzela abantu. I pray in the name of Jesus. Alafuleka amafestele ezulu. Awu baba, thulula isibusiso enkulu phezu kwebandla lakho. Thulula isibusiso phezu kwabantwana bakho. Thulula isibusiso ezandleni zabantwana bakho. Repay. I say repay. Repay them, Lord. Oh, repay them, Master. Mando koshatalaba. But when I come back, I shall repay you. Noma yini eke yaphuma esandleni sakho to do something good for someone, I pray amazulu awakhumbule. Oh, let the heavens remember you. Ngoba kule journey kufuneka abantu aba-resourceful to be a blessing, and in being a blessing God remembers the seeds they have sown and continues to release a harvest, a harvest, a harvest upon a harvest, a harvest upon a harvest, a harvest upon a harvest. Isivuno, my God. Yes, isivuno. Peter thunders against the spirit of Midian, because ama-Midiani ababengabonakali umi-Israel etshala, umi-Israel ehlawulela awabonakali, kodwa uma u-Israel efuna ama-Midianites ayafika. I stand here on this exalted altar with apostolic authority upon my life. Every spirit of the Midianites that come to steal your harvest, they come managers. Of business ideas that should come upon your life. Let the Holy Spirit give you strategies and ideas to be resourceful in the house.
ngiyazi le message enjena kuyona yakho, imessage yokuthi kuyaphumeka enhluphekweni akuyona yakho. Asakuvala amadlebe, the devil is a liar. Le message yakho, every person under the sound of my, this message is for you. Every message yeshunyayelwe la, imessage yakho ngoJesu yenze. Abantu basezulwini ngelosi ezingabona azihambe ziye kuma-generations lapho khona kwaqhitshwa izinto kwathiwa lapha ekhaya akekho yophumelela. Hamba hamba simokoze hambamba nalabe kufe khona. Sithumela umlilo oshisayo, sithumela umlilo, sithumela umlilo, sithumela umlilo, sithumela umlilo, oh sithumela umlilo wenkuthu, sithumela umlilo. Lapho impahla zakho zigqitshwe khona, oh the blood of Jesus is speaking. Lapho iy'nwele zakho, iy'thombe zakho naboma yini representayo lapha egqibe khona, bafuna bagomela bathi wena usoze waphumelela. Oh usathane unamandla, ngithi usathane unamandla, usathane unamandla, akhona amandla. Somebody pray, pray somebody just 2 minutes. Uthandazeka khulu mangathandazeka. Usungabisika siyakuthandazela. Uthandazeka khulu. Awukazi ukuthi uthini. Uthini ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Sangashuka izibopho. Angashuka amaketani. Ngegama likaJesu. Okufileyo kuyavuka, okufileyo kuyavuka, okufileyo kuyavuka. I-altar lovuka, resurrection power, resurrection power, resurrection power. Okufile kuyavuka, amaphupho afile ayavuka, izimali ey'file ziyavuka. Amabhizinisi afile ayavuka. I feel the anointing of the Holy Ghost.
masango, funekani masango phakade, nina masango senkuthu, nina masango asenkuthu namaphethelo, funekani. Ingeni Nkosi yethu, ingeni Nkosi yethu, uJehova igama lakho, uJehova indoda yempi, uJehova qhaweli namandla, uJehova ungahluleki, uJehova ophilayo. Funekani masango, funekani minyama yaphakade. Inkosi yethu, igama layo uJesu. The anointing of Joseph of Arimathea locate you. May the anointing of being resourceful locate you. Kule jeni akufuneka abantu abangenawo umphako wendlela, not just for themselves but for the rest of others. Bayafuneka abantu abaphethe umphako wendlela. Proverbs chapter 7, lo mama uma aheya lensizwa uthi, the good man is not here, he has taken a long journey, and he has taken with himself a bag full of money. He will come back after many days, because makuzohanjwa kunezinto ezithathwayo. Ngoba our response to abantu esihlangana nabo endleleni will be determined by what we have in our hands. For the somebody, please give me envelopes. I want to give to the people of God to go home and put a Thanksgiving offering. But Nkosi siyabonga ngo 2025 ukusilethela imvuselelo, ukugcina January, February, March, April, May, June, July. 2 Samuel chapter 6 verse 30 lithi iBhayibheli when the Ark of the Covenant came, when they walked 6 steps, lithi iBhayibheli bebengakafiki nokufika eJerusalem, uDavide wama wathi asadingile uqhubeka nohambo, noma singakafiki la siyakhona siyambonga uNkulunkulu ngama steps lawa, because we remember the last time